Ngiyanibulisa nonke babukeli beBlaqlife TV ngiphinde namukele kuhlelo lethu sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ngikuStufuza Dlangamandla Zulu, umngweyi komsavukazi Mvuleni Ntoza Zalabamkhize. So today ngivakashela uMazi ongichazela kabanzi ukuthi why ala today. Ngicela simuze ukuthi uthini mase ngiyacela bandla ningabe ko-Judge Judy lapha yana ku-comment section please. Sawubona? Yebo sanibona njani? Kanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ubuze ubuya kuphi nendawo? Kwase Flagstaff. Kukuphi? Potchefstroom. Oh, Potchefstroom. Yes. So why ula ekhaya namhlanje? Ngila namhlanje ukuzoconfessa ngento engayenza. And iyangihonta. Yabo iyangilandela nje. Akusemnandi nokuphila. Yeah. Uzofuna ukuconfessa kubani? Ngifuna ukuconfessa kubo kamnyeni wami. Kubo. Yeah. La azalwa khona. Yes. Oh, okay. Emndenini womyeni wami. Shuthi umyeni wami akasekho emhlabeni. Oh. Reason ngizothi nginesandla kuyona yonke leyo nto leyo. Ungabe khona kwakhe emhlabeni? Yebo. Kusho ukuthi ke umyeni wami ube nebandla. Mina nje ngoba ngimina nje ngumama umfundisi. Okay. Yes. So umyeni wami ayinebandla ube umfundisi. Bekuse kuzoba sekuvulekeke ipost yokuba uBishop. Kushuthi ke kwenzeka ukuthi ubhuti wami naye ecaleni naye umfundisi. Ubhuti wakho ozalwa naye? Yes. Okay. Sekuvuleke le post okuba uBishop kwafunakala ukuthi kube khona uBishop oyedwa because isikhundla sisodwa azikho 2. Manje naye ubhuti wami naye besifuna. Nomyeni wami naye kanjalo kanti umuntu obefuna yahlala kulesi sikhundla kahle kahle bekumyeni wami. Oh, okay. Yes. Ayike yafumaniseka ukuthi blood is thicker than water some other time. So ubhuti wami came to me wazongitshela ukuthi no sis, I think I'm the rightful person ukuba ngahlala lapha kulesa sihlalo sokuba uBishop. Uyabo. And I think nami as umama umfundisi bekhona engizogaina ngalokuthi ubhuti wami kube into yomndeni kodwa esidini lethu lomndeni wethu hayi ngasesidini lomyeni wami yabo. Kahle kahle inkonzo eyakuphi isunguleke kanjani? Isunguleke emndenini wakho la uzalwa khona noma emndenini wakwamyeni wakho? Kusho ukuthi nje singamazayoni sonke. Ngihlangane mina nomyeni wami eSiyoni nami ngisiyoni sadibana lapho ke saze sashada. Yabona emndenini wami singamazayoni kanti naye kanjalo. Oh, okay. Yes. Kuthe sekuhamba ke isikhathi sefanele ke phela manje kube khona umuntu ozohlala lapha kulesa sihlalo. Kupho kade ekhona before? Wasweleka. Oh, okay. Yes. So bese kufanele ngene omunye omusha. Yes. Oh. Hayi ngisayide ke mina nobhuti wami. Ngisayide naye kube yileyo nto nje then ke sihamba sifune phela into yokuthi akwazi ukuhlala lapha kulesa sihlalo. Amayezi. Yes. Mangabe ke sisukuma sihamba ke kwacaca ukuthi sihamba sihambela umkhwenyana wami ke manje. Hayi nangempela ke simambele senza into esiyenzayo agcine naye esweleka ngalondlela. Yabo. Hayi ke ubhuti wami ke wahlala kanjalo ke esihlalweni ke sokuba uBishop njengoba uBishop kwamanje. Manje indaba isele nami. Umyeni wami ungumuntu nje manje opokayo. Uyabo uyayiqonda. Ubuyela wena? Yes, uyapoka. Ufuna mangithethe inyani yonke leyo nto leyo. Uyapoka nje emini sebusuku uyapoka. So ngilana ke manje mayipoka ukwenza njani ubuye anje ngoba anjalo ufika njengoba enjalo nje phela indlela ahamba ngayo ngathatha izivatho sakhe lesi ukhololo lo wasesontweni wabafundisi sahamba ke sayomnyanga wawugqoka emveni oba ugqokile ngalolu suku lelo ugqoke ngalo wakinyeka zange zafike ngisho esibhedlela wathula ke lathula khona ke samncwaba ke kwaba yileyo ndaba manje ke uyapoka. Yes. Nina babantwana nomnyeni wakho? Wesinabo. Manje usayenza yonke lento le ungacabanga ukuthi bazobukhula kanjani ngaphandle kobaba?
Inzima-ke leyo-ke. Inzima kakhulu angifuni uqamba amanga ngoba kwesinye isikhathi nje amadoda anezinto nje akazenzayo nawe ugcina usungasacabangeli kwasani. Yabo uma uthatha iy'nqumo ya. Kanti yini le special ngesihlalo sokube i-arch kangaka? Ukuba namandla nje. Cause esontweni uma ngabe usonta nje I think everything resolves around isonto. Yes. Noma mhlambe imali Nemali, yes, nemali. Akukho ukuba ukuthi mhlawumbe uzoswela ngento uyabona. Hayi, ubhuti wakho yena ushadele? yebo. So awucabanga ukuthi mangabe ngena yena leyo mnikelo leyo kuzoba eyabhuti nonkosikazi wakhe Hayi, and wena benimazi. bakhiphele eceleni? Benimazi ukuthi ngeke azayenza into ekanjalo. Ya. So lokhu vele esila eduze kwami ngaso sonke isikhathi cause vele into nje ekhona vele ekhaya into engizothini ukhondolo nje lokuba umuntu uyamsukumela uyamhambela lapha nalapha. Manje kubo kamnyeni wakho ubani osakhona? Ukhona ifamily yakhe nobhuti bakhe. Ewe unayo ubhuti. Uba nje uzomqoka ukuthi ukhulumisane naye? Ngizothetha nobhuti wakhe-ke omdala. Umdala? Yes. Yena ungaphansi kwenkonzo? Ukhona naye enkonzweni. Yena umuntu kanjani? Mangase nje athole lezi ndaba nje namhlanje ngomfowabo, ucabanga ukuthi kuzoba into kanjani kusuka manje kuya phambili njengomakoti wakhona? Angimazi. Angazi angifuni ungasho. Yena kumuntu obehleze yabona ephansi kodwa phela ngeke uzuyiqonda indoda mase sizwe indaba nje ezishaqisayo. Kakhulukazi ezikanje ngegazi lakho wabona. Manje ekhaya ayilandelwa izinto zesiZulu kakhulu. Akazi kuze kubheke ukuthi ubaba ushona nje yini mhlambe yini engake esimkini. Hayi Akulandelelwanga. azange ngoba ihlupha mina nje kuphela. Azange kube khona nami angikaze ngisho ngoba ngiyilana nje. Angikaze ngitshele umuntu lento behlala imfihlo yami-ke nje isiqhubeka isikhathi eside yabona. Yeah. Cela sike simfonele simzame simuze ukuthi uzokwamukela na. Yebo sawubona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Awukho matasa singakhona ukukhuluma? Angicela ukubaka manje singaxoxa. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Blaqlife TV. Tofoza. Kazi mayelana na. Ngihleli nomakoti walapho ekhaya la uzalwa khona. So ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela ukuthi umlalele nje. Yes. Makoti kabhuti wakho. Umakoti wami. Kabhuti wakho. Bengicela nje umuphe udlebe umlaleli ukuthi uthini. Hayi alikho lezi ngalalela. Okay. Molo bhuti ninjani? Umakoti wamfowethu suvele wayicabangisisa lento esasiyikhuluma ukuthi kufuneka vele ngikungene ngoba phela sefile umfowethu sehambe emhlabeni. Hayi-ke ayingaloyo nto le ngiyifonele namhlanje. Hawu. Hayi ngiphethe iy'ndaba nje ezimbi. Ngila ekhaya namhlanje uzoconfessa uzokutshela nje iy'ndaba ezimbi nami noma amacala ami engawenza angihlupha. Ufuna amacala wakithi? Hayi into nje engazenza nje nabantu bakithi. Kusho ukuthi ingodaba lokusweleka komniweni. Ngilalele kodwa. Yebo. Nginesandla ekuhambeni komniweni. Maka ngizwa kahle. Bonke lesikhathi yakhumbula ukuthi yimi wayekade ngidrive kuseyonke indawo nami siyothola ukuthi kahle kahle ngabe kwenzakaleni kumnyama. Wena nje uhamba nami kodwa uyazi ukuthi kwenzakalani. Hayi bhuti. Ngicela nje ukuyichaza namhlanje uyithi. Awuchazi impela ngoba ngiyafuna ukuyazi-ke lena sana. Kusho ukuthi uyakhumbula ukuthi bekukhona ipost eyayivelile kuba uBhishobhi esontweni.
Yebo shuthi-ke ubhuti wakho umyeni wami kwafanele kube uyena ozohlala lapho kuleso sihlalo leso. Shuthi naye ubhuti wami naye-ke wayesifuna-ke, ubhuti wami lo mncane uyamazi. Ngibona indlela wayenza ngayo esontweni ukuthi nawe singaqala isikhundla. Hhayi-ke wagcina nje esithole ngorongo-ke ngoba samhambela umyeni wami. Sagcine-ke sesimbulele-ke ngokuthi ngithathe ukhololo wakhe sihambe siyomnyanga. Webhodi, ngicela ukuthi ngibuze kuqala, wakwamthanda umnotho? Kakhulu. Wawuze ngokuzofuna imali lapha? Hhayi ngangimthanda. Hayi, uthando njani lolo? Unesibindi zokufonela mina ungitshela ngethambo lamathambo ami, ngegazi lami, ngomnewethu, umfowethu engakhula naye kuyena bengikhula ngimcija ngimbeke endleleni. Bese wangitshela ukuthi wena weza uzogana lapha ekhaya waphinde wabulala umyeni wakho. Hhayi ngakho Sini lezo, nani yembani khona? eyi kunzima-ke angifuni ukuba ngifake amagama abanye abantu kuyona yonke le nto. Umbulali akwazi ukubalula vele ubulela umuntu, ubulela umnewethu wena. Hhayi-ke bhuti kusho ukuthi-ke lokho lo lawugqoka-ke wamkinya-ke ngoba uyazi ukuthi akazange azafike ngisho esibhedlela. Washona-ke ngaleya ndlela ashona ngayo. Zami ngiyazi kahle le nto, into engifuna ukuyazi-ke yilena yokuthi ufunani kimi uzomvusa? Cha ngiyazi ukuthi angeke izimvuse le nto esiyenzayo njengamanje kodwa Ngisikhulumani-ke manje? uyapoka. Vele funa ukuginya ngoba nawamginya. Manje indaba yami kanjani leyo? Hhayi angazi nami ukuthi indaba yakho kanjani kodwa phela-ke Ngathi ngakhinya kubulale nje impela ngifuna ufe. kukona konke lokhu-ke Namacala akho na. kukona konke lokhu bhuti kodwa-ke mina bengicela uxolo. Ngiyazi ukuthi hhayi uzuke ungamukela manje noma ulamukele manje kodwa nje bengicela ukuthi ungixolele. Uyabona nje ngabe wena uye ukumosha isikhathi sakho ntombazana, ngathi noma ngizokubiza ngani awusike umakoti wakithi wena awuzobulala lapha ekhaya. Into engingakutshela yona iyodwa, save isikhathi sakho namdlandla wakho ne-energy yakho uvele uhambe uyozibulala kuqala ngingakutholi mina ngisoconga nami manje. Hhayi bhuti asi Nalabo be-TV ukuthi bayakuvikela yini mase ngifike kuwe mathupha mina ngeke ngikwazi ukuthi ngingamelana nalesi simo lesi. Uxolo njani lolo uzovuka yini umuntu? ngiyazi ukuthi angeke azavuke kodwa futhi ngicela ukuthi ungixolele. Mfazi. Yabona lento esiyikhulumayo nje ngempela ngijwayele ukuqondana namadoda mina ngibhekane nezinsuku zempela ezingangenhlu kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngingavele ngimelane nawe. Wena nje awulutho ngokusheshisa manje. Hhayi asikho isidingo sayona yonke leyo nto. Ngicabanga ukuthi njengoba ngizocela uxolo kuwena ngoba angifuni ukuthi iqhubeke ngaleyo way leyo. Ubufuna ukuthi uphinde ungilawule kodwa futhi bekuphinde uthi wena ufuna uxolo uyangilawula? Cha hhayi kanjalo. Hayi ngicela sivele siyeke le nkulumo ngoba ngempela ayikhohlwa ukuthi uxolelwe yini. Vele ukhohlwe nje impela. Hhayi Nokuxoleka ngokuthi ufe nawe kumele uhambe. hhayi bhuti awehlise nje umoya. Uyalifunda iBhayibheli? Ngiyalifunda ngumama umfundisi nje. Lithi obulala ngenkemba-ke akafe ngenkemba. Nawe ngokunjalo-ke iyona ndlela engokuxolela ngayo leyo mina ungixolele nje uma ukuthi ngibona ngeselikholwa kahle nami ngiyayifaka impulampula kodwa-ke uwena owabheda. Ngiyazi kodwa ngiyacela ukuthi kuyona yonke lento siphinde sicabangele nabantwaneni nabo nobhuti wakho. Vele abashana bami bekufanele babuyele kimi manje. Wala futhi nanokuthi ngingena ngoba uyazi vele ukuthi awukazi usithande lapha kithi uzomosha. Ngacisha ngayilaya nje wawuzobulala umkami wena ngoba ngizobulamanisa ngayo ube wesibili. Hhayi angifuni nokuyithetha-ke leyo kodwa nje ngibe ngicela kuwena ngicela uxolo. Yeke nje vele ngoba ayikho into ezokwenzeka. Hhayi okubalulekile ukuba ngiconfess-ile okubalulekile cause ubhuti wakho ngumuntu opokayo uyaqonda. Hayi ngiyabonga ukuthi uyiqiniso ukuze ngazi ukuthi kahle kahle isitha sami ubani, isitha sami nguwe manje. Singanuki abantu aba-wrong ngibacela bonke ekhaya ukuthi kufuneka sibhekane nobani. Hhayi ngawe yonke le nto mina bengizozicelela nje uxolo ngifuna ukuconfessa nje qha. Usuqedile-ke mina nginaxolo lokho ngitshela khona.
Hayi bo kodwa nje ngene ekugcwale emkhonweni wakho lokho ukuthi angisoze ngaxolela. ayi ngiyathemba ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uzokwazi ukuthi wehlise umoya ke sikhulume ungixolele. Lutho ntombi lutho. Makunegazi nje mina ngeke ngikwazi ukuxolela igazi lami ngithi le. Hayi ngiyezwa-ke kodwa ngiyacela uba sikhulume kahle lento ekuhambeni kwesikhathi. Kube khona nezinhlambuluko ezizokwenzeka ngokosiko. Fine-ke emveni kwalokho Uxolisa lapha angikwazi noma mhlawumbe uyahleka noma unjani. Hayi Ukubulala umuntu. ukuhleka nje into ekade ngagcina nokuyenza. Ukuhleka nje ayisekho nento ehlekisayo into ekade ngagcina nokuyenza cause impilo ayisemnandi-ke manje. Akwazi uxolisa lapha phambi kwami ufike nje impela siqu sakho ngikubona uxolise lapha kimi. Hayi Lento yenza. hayi kulungile bhuti ngizozama ukukufonela ngefoni yami kesithethe sengisukile lapha ku-TV ngifike. Ngibona kude ukuthi ukunikela isibindi sokuthi uvume kodwa okusalayo ngifuna ukuthi uze la phambi kwami ngoba nomfowethu namlunga bukhoma ngizake nemlunga ku-TV. Sekulungile-ke ufika wena la uyakwazi kwami. Kulungile bhuti ngiyezwa kodwa angithandi uba lento siyiqhubeze ngodlame. Alokhu udlame wena fika nomne wenu lona ngoba wena waphetha abantu bakini nami ngiphetha abakithi. Fika nami nomne wenu lona into babili lapha sikwazi ukuthi sixoxe kahle. Hayi ngiyezwa bhuti. Funa nichaze igama negama ukuthi nahamba kanjani nanqoma kanjani konke lokhu ukuthi ngavele nisopha ukubulala umfundi. Hayi ngiyezwa kodwa ngithanda ukuthi iqhubekeke ngodlame. Bengithanda ukuthi nje kube khona inhlambuluko eyenzekalayo nje qha. Lena yakho awukwazi ukuthi ungayiqala ngodlame bese ulikhiphe osuzwa ngawe mfazi. Khohlwa. Hayi kona konke kodwa mina ngiyicelela uxolo. Odlala. Xoxa ukuzwe kahle ngifuna ukubona. Ubhekane naye umbulali nami ngoba vele kufanele sibulele mina mabulala umfundi. Angingafika emva kwesikhathi-ke mhlampe masuwehlisile nomoya hhayi manje usanomsindo. Wami umoya ohlezi unjena nje khululeka. Uwe uyohlezi uphezulu awusoze wehla. Hayi kulungile bhuti ngiyezwa-ke. Ngiyabonga uba ungiphe ixesha nje ungilalele ungiphe indlebe. Okay mbulali ngiyakuzwa. Yo. Hayi. Hayi ngeke. And uyabona nje ukuthi umoya wakho ungaphezulu kwamandla. Hayi. Suphakeme and nje. Hayi kuyacaca ngizobulawa nje nami. So uyimisela ngokuya nini kuyena? Hayi angizokuya manje. Not anytime soon futhi ngizozama nje ukuthi ngingabonakali nje phambi kwamehlo akhe. Yeah. Kodwa kona ngizogcina ngiyile. Angazi ngiyacela mhla usukuya khona mhlambe ufonele inamba yaka Blaqlife TV mhlambe ngakhona indlela esingase sikuphelezele ngayo ungaziyeli wena nomfowenu nje nizihambela nonke not unless mayifika yena ke ngokwakhe ke la uhlala khona angazi but yeah so ngoba usulikhipha iqiniso mawubhekile ubaba njengoba epoka nje angeke asabuye waphela ubelwa nokuthi yena akwazi ukuthi uhamba kanjani. Angazi ngoba phela kulokhu kupoka kwakhe bengathuli bekhuluma asho ukuthi angitshela abantu bakubo ukuthi ngenzani. Yeah but now usukwenzile ke. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe uzoyeka ukuza nje. Yini ezoqhubeka manje esontweni? What if ubhuti wakho utshela abantu basesontweni bonke amalunga ebandla? Angisakhathalelanga lutho manje. Phela nje into engifuna ukuthi yenzeke kuba ngiqhubeke nobomi kahle nje nami njengabantu bonke. Ayikho into engadluli. And ayikho into engadluli. Ayikho into engadluli. Ngikufisela inhlanhla ke kodwa ke. Mase nikhulumisana nje ngemndeni. Sibonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu. Yebo. Mawuthulile ngeke uzithole usizo maybe uthi uyalidinga usizo ungaxhumana nathi kulezi number ezilapho escreenini. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyanthandana kakhulu. Bye.
yeah,